Lelwane, Makhelwane, makhelwane wa. makhelwane. Makhelwane. Ithatha uphi into emnandi kanjena makhelwane? Makhelwane, iyathathwa lento noma iyakhokhwa lento le. Uyikhokha uphi makhelwane wena? Oh, ngikhokhelela isangweni. Egethini. Khona sidlula khona makhelwane. Khona Uyikhokha kanjani mina makhelwane? Makhelwane, asiklabanga ufuna neso makhelwane umboze nje iselilodwa makhelwane. Sangakuluma luma. ufuna wena sengiluka. Cha makhelwane. Ngisho ngoba phela mina makhelwane. Zangihlaba indlebe yabangaka makhelwane. Wena uyikhokhe kanjani ngakaze kulume nakancane? Nakungofisa olube ngaka. Cha makhelwane, ngisho phela ubona awunalutho makhelwane. Hawu. Ngikhokhe kalula nje. Bengakhokha nje la egedini kuyafana. Kubafana. Ngathi bahambe bethi hayi. Ngathi kumalini makunjalo. Bathi imali engazi ngakhokha. Uthengile makhelwane futhi mukunjalo. Angikhokhanga ukusalayo. Cha makhelwane, kusho uthengile phela, kusho uthenge kubafana wena ngithi. Ngakhokha imali. Ngikhokhanga imali. Makhelwane. Mina ngisakuzwa kade uthe wena ukhokhile makhelwane. Angisuke ukhipha imali ngokhokha. Oh, ukhiphele kubafana imali. Makhelwane, hayi. Labafana bakwenza ibhizinisi enhle. Awuthi into encane makhelwane ngithi tapo. Usuthi tapu kanjani manje wena ungitshela ukuthi ngithengile kutshela kahle ukuthi mina ngikhokhile la. Ani phela makhelwane wena uthenge experience makhelwane okhipha lento. Wakhokha wena mina nginayo oba lento yangiluma la endlebeni. Hayi, kumele uphinde uhambe ukwenze njani manje? Awu into encane phela makhelwane. Into encane phela ikhokha ngemali. Wena ungikhokhe ngemali. Ungabeli uma ukhokha iy'nyosi, uma uyikhokhela imali noma uyikhokhe bese ziyahlaba indlebe enkulu. Hayi, makhelwane mina ngifinyelele ngasehlathini zongilimaza makhelwane. Into encane makhelwane. Hayi maphela Ngiyothi tapo makhelwane. maphela uzohleshulelwa yimi. Makhelwane, awuzonginika okuncane makhelwane. Kuncane kuthatha ukukhokha wena. Makhelwane. Into encane kanjani? Makhelwane. Incane lento le. Okuncane makubuko. Yayingana le nyosi yakuluma la endlebeni. Yashida nkonganani. Hayi yasho into encane makhelwane kodwa Yabangana indlebe. yaba inkulu makhelwane. Awufuni wena lokho makushiya into encane izoba inkulu kuwena. Hayi ngibonge makhelwane. Hayi makhelwane nakho. Makhelwane. Uthi ngibeka iy'nyosi zami endlini. Makhelwane. Ngabaleka makhelwane ngisakhona.